Sanibonani sikomkele indabeni zehora lokuqala emini sikwamukele lezi ndaba ke nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazi ezinohlonze emini nje. The Israeli embassy must go. If they cannot stop what they are doing, the brutality and the cruelty that they are doing to the people of Palestine, if they don't stop it, then they must go. EFF ihola umholi wayo Julius Malema imashele office lenxusa la kwaIsrael ePitoli ifuna kuvalwe leli office elapha eNingizimu Afrika. Lokhu kuze emva kokuthi ibonakale iqhubeka nokushuba impi phakathi kwezwe la kwaIsrael neHamas. When the rights were explained to him, and the fact that he was not compelled in any way to make a statement. If I can say it in Zulu, my lord, he said, Kubize ufakazi omusha eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uThepiso Mutlapengo utsheleke inkantolo ukuthi uye wahupushela umsolo wesibili uBongantanzi ngesikhathi evumela ngokwakhe ngakwaziyo ngokubulawa kaMeyiwa. EFF ifuna kuvalwe ihhovisi lenxusa la kwaIsrael eNingizimu Afrika. Lokhu kuze emva kokuthi ibonakale iqhubeka nokushuba impi phakathi kwezwe la kwaIsrael neHamas. Namhlanje leli qembu leholwa uJulius Malema ke linqume ukubhekishela ihhovisi lenxusa la kwaIsrael ePitoli. Mayelana nalo mbhikisho we-EFF osePitoli ehhovisi lenxusa la kwa-Israel, usihlalo we-EFF Veronica Ment uthi inhloso yalo mbhikisho ukuzwakalisa ukukhathazeka ngokwenzeka eGaza, kanti futhi leli qembu lifuna livalwe ihhovisi lenxusa la kwa-Israel kuleli njengoba nje iqhubeka impi ephakathi kwezwe la ka-Israel neHamas. For anyone to be heard in a situation like this one where brutality is meted upon innocent people, in particular innocent children, that every 15 minutes a child is killed in the Gaza Strip, over 100 kids are killed on a daily basis, is a harshest measure where every country should remove the Israeli existence in their shores. Uqhubeke wagcizelela wathi impela ayigcwala udaki inyawo zaleli nxusa uma lingayimisele ngokunqanda okwenzakalayo. The Israeli embassy must go. If they cannot stop what they are doing, the brutality and the cruelty that they are doing to the people of Palestine, if they don't stop it, then they must go. They must leave the shores of this country. They must actually be chased away from each and every corner, because no one should be aligning with such brutality. I-EFF isiqinisekisile ukuthi izweseka iPalestina ikakhulukazi ngoba iyizwe elingelikhulu futhi elingenawo amandla. Lo mbhikisho uyaqhubeka, silinda ukuhle ngide indabeni ze-SABC. Umbuso ubize uThepiso Mutlapengo ngofakazi omusha eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa eliqhubekayo enkantolo ephakeme ePitoli. uMutlapengo osebenza njengomhumusha enkantolo uthi uyena wabe ehumushela umsolo wesibili uBongantanzi ngesikhathi evumela ngokwakhe akwaziyo ngokubulawa kaMeyiwa. Udalula ukuthi uNtanzi wabe maganga kwethula lobufakazi nakuba abameli babamangalela abatshela ke enkantolo ukuthi waphoqwa ukwenza istatement sokuvuma icala. Ufakazi wombuso uThepiso Mutlapengo ngomhumusha enkantolo uthi uye owajujwa ukuhumushela umsolo wesibili uBongantanzi mhla enza istatimende sokuzivumela ukuthi lacijwa kanjani itulo lokusoconga uSenzo Meyiwa. Njengoba abameli babamangalelwa bethu uNtanzi waphoqwa ukuvuma icala, uMutlapengo uthi yena wazibonela umuntu ozimisele kwendlala lonke iqiniso alaziyo, kwazise waqoka ukukhuluma ngesikhathi echazelwa ukuthi unelungelo lokungasho lutho. My lord, my overall impression was that, of course, looking at the demeanor of the suspect at the time, he appeared to me like somebody who really wanted to speak whatever it was that he wanted to say. Well, because if I may just fast forward a bit, when the rights were explained to him, and the fact that he was not compelled in any way to make a statement, his specific words were, I really want to speak. I just want to say this. If I can say it in Zulu, my lord, he said, Uthi ke uye futhi owaboleka uNtanzi ipeni lokucikisa istatimende sakhe. It was also put by the defense to Ms. Cronje that the suspect did not sign the statement, Exhibit JJ. What is your comment?
he signed it in my presence because I'm the one that gave him the pen. Ngaphambi kwalokho imantshi Vivian Cronje yathatha ubufakazi bukantanzi ngesikhathi evuma icala iphothule ukwethula ubufakazi. Imantshi ke Cronje ivumile ku-advocate uZandile Mshololo ukuthi kwabe kungafanele ukuthi uNtanzi agqunywe esitokisini izinsuku ezisishiyagalombili engakayibingeleli inkantolo. Why did you proceed in taking down the statement from a person who had been kept in an unlawful detention? He was represented at that stage. He wanted to, it was from him. He's the one who showed that desire to speak or to say something at the time. Emva kwalokho inkantolo iguqile ngesikhathi esidlo sasemini. Amathimba abhekele izinhlekelele kwaZulu Natal kulindeleke ukuthi ahambe lindawo ekhahlanyezwe imvula enamandla nesiphepho ngempela sonto ukuyohlola umonakalo. Bahlanu abantu okuqinisekiswa ukuthi badlule emhlabeni emtubatuba enyakatho yesifundazwe ngenxa yalenhlekelele. Njengamanje sixhumana nentatheli ezindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya kanye nomthwebuli wezithombe uThulani Ngcobo abazosichazela ngabanzi ngokuthi ke sinjani isimo emtubatuba. Asiphonse intambo kuwemnguni. Na kanjalo nombukelo indaba ngalesi sikhathi impela sisho ukuthi ke lapha emtubatuba mkhulu ke kakhulu umonakalo owenzekile kulandela ke esingathi umoya obuhamba ke ngesivinini ubuza ngamandla oholele ekutheni kusiphuke ihlahla kuwe uphahla lwemizi ekhona lapha endaweni yasemtubatuba kanjalo ke nenye ingqalasizinda yomphakathi engabalula kuyona ke isikole lesenisibonayo uphahla lwaso ke lusukile nje lonke nokukholela ekutheni ke bikhona ukuqhubeka kokufunda okuzokwenzakala kulesi sikole kulandela ke lo monakalo wenzekile kepha njengamanje samukela ilungu lomndeni lapha kwamthethwa ozosichazela uma ukuthi ngokubuka kwakhe kwenzekeni mangabe kwenzeka lo monakalo mana ukuthi nishaqike kangakanani njengomphakathi wakule ndawo. Sishaqekile impela ngendlela okwenzeke ngayo uma yakho nobuzivinini uswazi ukuthi uqhamuke ngakuphi. Mhlasimbe ukhona oqhamuka kohulumeni osekwazile ukuthi aze akhulumisane nani malonga nokuhlamba lophu usizo enoludingayo nizokwazi ukulithola uhulumeni nithini uhulumeni ngalesikhathi? Abekho njengamanje abathi beka bafika abahulumeni mhlawumbe ukuthi abathe kukhona bazosiza ngakho yini. Besicela uhulumeni ukuthi angenelele akwazi ukuzosilungisela ikhaya njengoba singanalo nje ikhaya lonakaleli kakhulu akho umuntu osebenzayo. Mangasilungisela uhulumeni ikhaya lethu singajabula kakhulu lokho. Njengamanje esikwaziyo ke ukuthi bahlanu abantu abalahlekelwe impilo yabo. Ngizocela nje uza kwethu uThulani Ngcobo ahambe nami ukuze sisizame ukuthola ke ukuphawula komkhandlu we district lapha eMkhanya kude samukeleke uMeya umnumzane uSiphile Mdaka uzosichazela ukuthi njengomkhandlu umonakalo senikwazile ukuhlonza ungakanani kule ndawo. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu siyafisa ukuqala umsakazi sikhalele imndeni ehanjelwe abathandiweyo bawo umndeni wakwamthethwa umndeni wakwaZungu njengoba uchazile nje sebesihlana abantu asebeshile umonakalo wenzeke la emtubatuba endaweni yasemachibini thithi indawo yasenkundosi kwashikishela emfekayi amawodi ayisikhombisa umonakalo omkhulu kakhulu uhulumeni wesifunda uthinta uhulumeni wasekhaya wasemtubatuba wasumobilizer uhulumeni wakwaZulu Natal uhulumeni kaZwelonke bese sikhona izolo ukuqala senze ukuhlola ukuthi izimo zithindeke kangakanani ukuze sikwazi ukuqala singenelele okumsebenzi esiphekwawo njengamanje. Ndunankulu wesifundazwe uNomusa Dube Ncube ehambisana ke naloyo engamele ezokuhlaliswa kwabantu lapha esifundazweni umnumzane uSipho Nkosi kulindeleke ukuthi batheleke la ukuzohlonza umonakalo baphinde ke futhi basho ukuthi ikuphi okuzokwenziwa ukuya phambili. Asibusele intambo kone goli. Mbukeli sathi iqoyetolo kanti masibuya sokuphathela uWT. We have turned the corner. We are not yet there. When we are there, we'll let you know that we are there. It's online. Ungqongqoshe zogesi uDokotela uHosien Tsoramokgopa uthi ukubuyela emgudwini okusebenza kwephehli zogesi ebezilungiswa sekuyaqala ukuba nomthelelo omuhle ngokuzama ukubuyiswa kozinzo ngesimo sogesi kuzwelonke. Mbukeli sikubingelele sikwamukela mangabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi
I-SAF iholwa umholi wayo uJulius Malema imashele ehhovisi lenxusa lakwa-Israel ifuna kuvalwe leli hhovisi lapha eNingizimu Afrika. Lokhu kuzemva ukuthi ibonakala iqhubeka nokushuba impi phakathi kwezwe lakwa-Israel neHamas. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube kanjalo no SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosiyen Ntsura-Mokgopa uthi ukubuyela emgudwini wokusebenza kweziphehli zogesi ebezilungiswa sekuyaqala ukuba nomthelelo omuhle ngokuzama ukubuyiswa kozinzo ngesimo sogesi kuzwelonke. Ubekhuluma ekuseni namhlanje ePitoli esithangamini sakhe samasonto onke sokubika ngalokho sekwenziwe ihhovisi lakhe maqondana nokuqedwa kwenkinga yokucisha konga ugesi eNingizimu Afrika. Ungqongqoshe wezogesi ukholelwa ukuthi aliselide manje ibanga elisele ngokusombululeka kwenkinga yokucisha kogesi ezweni ngenhloso yokuwonga. We have seen that we have come out of a period of sustained no load shedding. That's significant at multiple levels. Significantly psychologically in that we are beginning to illustrate that it's possible for us to come out of load shedding. Since we came into office, we have not had a sustained period of load shedding. Uphinde wabalula kakhulu namagalelo kuyiwona enziwa onjiniyela abajutshwe iEscom emazingeni eziphehli zogesi ezifana nesasekusile kanye naleso sasethuthuka. Ungqongqoshe uRamokgopa uthi ukuphela kwe-load shedding kuzoletha olukhulu uzinzo ngokwesimo somnotho. We have turned the corner. We are not yet there. When we are there, we'll let you know that we are there. And you don't have to get any confirmation from me because the lights will be on 24 hours of the day, consecutive days going into the future. We should be able to lift the South African economy out of its doldrums, ensure that we keep people out of into employment, protect the existing jobs, ensure that indeed we are able to improve the quality of life, and simultaneously we are able to ensure universal access. Ngokwestatement sangempela sonto esishicilelwe iEscom, uhlelo lokucishwa kogesi kulindeleke ukuthi liqale kusasa ntambama ngehora lesine kuze kuba ihora lesihlanu ekseni ngolwesithathu. Selidumele emasumpeni kubafundi bakaMatriculetsheni abazobhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka kanti isifundazwe eLimpopo sihlanganise abafundi abangama200 abavele ezikoleni eziyisithupha abangenzanga kahle ezifundweni zabo maphakathi nonyaka ukuze bakwazi ukulungiselela ke ukubhala izivivinyo zabo ngendlela efanele. Lubonakala luyimpumelelo uhlelo lokuhlanganisa abafundi abangenzanga kahle esifundweni zabo maphakathi nonyaka. Iningi labo beliphasanga amamaka ngemahleneze kodwa manje kubonakala umkhulu umehluko futhi bakulungela ukubhala izivivinyo zabo. I am seeing a difference because it is helping us a lot and we have improved as the learners of Mpepo High School, as you can see from term 1 till now. And I think these programs are still going to help us as we are continuing because we're going to write our final examination and we need them. As we are going to exams, you don't know what the examiner has said for us. Every problem in the exam, we don't know it. It's just probability. Everything is governed by probability and we need to make sure that we got much of the percentage of that probability that we're going to pass in bachelors. There were subjects where in learners they are going to be taught on Saturdays, especially mathematics, physical science, life sciences, geography, agricultural sciences. Those are the key subjects which are the content where in learners were not performing well. Abazali bathi bakholwa ukuthi izingane zabo zizophumelela ngamalengiso. Yina sabatswari isapota abana kuri bate esikolweni. Uthi thina njengabazali kufanele sikwenze ukweseka izingane ngakho konke okusemandleni ukuze ziphumelele. Masibona sheshi laba kuri bana ba pick up. Kuzoqalwa ngomsombuluko ozayo ukubhala izivivinyo zikaMatriculetsheni zakulonyaka. Inhlangano eGalofu ezinze eMonti bamsaneke nenkampani ehlinzeka ngeinsiza okubalwa kuzo ngezokuhlola igazi ziqhubha umkhankaso wokuqongelela imali ezosiza abahaqwe isifo somdlavuza webele esifundazweni Eastern Cape. Manina kumazwe ahluphekileyo aphela ebhaqwa sele unwenile umhlaza webele, nto leyo yenza ukuba kube nzima ukuncedakala kubo.
Isifo somhlaza wamabele sesona sixhaphakileyo kumanina oMzantsi Afrika nalapho kuqikelelwa ukuba sibulala amanina akumyinge we-16 ekhulwini. Ugcuntswana sikwaZulu ulufaka langakwazi ukwenza into yoba abantu who unfortunately abafunyana lo mhlaza wabantu ababhinqileyo bangakwazi uncedakala bafumene i-access to health services. Enye yenjongo yeliphulo yokwenza amachiza okulawula umhlaza ufumaneke nakwabo bangathathi ntweni. Injongo yale campaign sifuna ukuyenza apha izikuthatha olulwazi le cancer silise ebantwini kwindawo apho mhlawumbe bengenokwazi ufikelela kuzo. Ukanti ukusebenzisa amayeza achazwe ngogqirha yeyona nto enokunceda ukulawula esi sifo kwabo sele benaso. Uthatha la mayeza bawafunayo ayikho i-shortcut, ayikho i-shortcut. Umuntu ibhotile nabantu mayekwe loo nto leyo ayisebenzi. Ibisebenza nathi ngesisiye ebantwini nasezibhotileni ayisebenzi tu. Abantu endibaziyo abayiyekileyo i-treatment baye ebantwini ba-6 feet underground. Lo mbutho wegalufa umemelela iinkampani zabucala ukuba zibe yinxalenye yeliphulo. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMonti. Abadayisi emgwaqeni abaqhamuka ezigodini ezahlukene eLuyitrigate eLimpopo basola umnyango wezemisebenzi womphakathi ngokungabi nabo ububele nobuntu emva kokuthi bethole izindlu zabo abadayisela kuzo zicekelwe phansi. Ingxenye yalomgwaqo ogcwele imigodi ungenela nasedolobheni elincane iElim. Abadayisayo abangaphezulu kwama-50 ababesebenza kulomgwaqo bakhahlamezekile yiloku kunwetshwa kwalomgwaqo njengoba izindlu zabo zivele zasuswa nje kanjalo. Abadayisa izithelo nemfino bathi badumele ukuthi umnyango awuzange uze uzihluphe ngisho ngokubazisa ngalesi sinqumo. Bathi kade selilele eziko kubo njengoba bekuyona ndlela abaziphilisa ngayo lena. Bathi konjalo umnyango awubanikezanga enye indawo abangadayisela kuyo. Sicela ukuthi uhulumeni asinikeze enye indawo yokusebenzela, kodwa asifuni ukusuka kuleli dolobha njengoba sekuphele iminyaka sisebenzela kulo. Abanye bathi sekuphele iminyaka engama-50 besebenzela kule ndawo. Mina ngaqala ukudayisa lapha ngo-1977. Ukucekelwa phansi kwendawo yami kungiphatha kabi kakhulu ngoba yiyona engiphilisayo. Umnyango wezemisebenzi yomphakathi kulesi sifundazwe usuyichithile izinsolo zokuthi awukaze ukhulume nabo ngalolu guquko. Kusenjalo usazimisele ukukhuluma nabadayisa emgwaqweni. We have consulted all relevant stakeholders in the Ilim area concerning the rehabilitation of the road between Ilim and the N1 intersection. We'll, however, make sure that we further interact with disgruntled hawkers who are alleging that we did not consult them. Ukwakhiwa kwalomgwaqo ongu-D4 kulindeleke ukuthi kuphothulwe ngasekupheleni kwalonyaka. Abalimi kanye nenhlangano zomphakathi esifundeni Waterberg eLimpopo babuthane eTzech ngaphandle kwaseliphalale ngenhloso yokuqhamuka nezixazululo zokwebiwa kwemfuyo endaweni. Imfuyo iyinsika yomnotho wesifunda saseWaterberg, kepha abalimi bathi kusukela ngo-2019 ukwebiwa kwemfuyo kwenyukile kule ndawo. Eminyakeni edlule kuke kwaba nemibiko yokuthunjwa nokuhlukunyezwa kwabalimi yizigebengu. Abanye balahlekelwa yiyo yonke imfuyo kanti bathi ithengiswa ePolokwane naseMokopane ezindalini zomgunyathi. Uthi ngo-2019 bamebela izimbuzi ezingama-21 wasala neziyi-15. Ngenxa yalokhu wagcina esengeniswa esibhedlela kwazise kwakunzima ukwamukela isimo. Kwathi kusenjalo-ke bamphinda futhi beba izimbuzi eziyi-15. Uthi ngo-2022 amasela eba izimvu ezingama-33 ebusuku eqa uthango abaleka nazo ngemoto. Abalimi bathi bakwazile ukunciphisa lesihlava besebenzisana namaphoyisa. I must say currently the crime around the farms are not as much as what it used to be. We are working together with Waterberg Safety Forum and Mr. Bambu, and we've got our own farmers union that we do our safety. We are going to make the plans for the operations, the shopping complex, the villages. We are people that are going to get the different roadblocks on the way.
Amaphoyisa aphinde atusa abalimi kanye nezinhlangano zomphakathi ngokubambisana kwazo ekulweni nobugebengu. Luphansi uhwebo lerandi emakethe namhlanje mini. Libiza 19 rand 11 edoleni lasemelika, libe ngu-23 rand 25 cents kupondo, kanti lingu-20 rand 27 cents ku-euro. Ipula laseBotswana libiza 1 rand 39 cents. Inkombeza bele JSE phansi. Igolide libiza $1,981 i-ounce, iplatinum yona ibiza $895 i-ounce, u-oil ongahluziwe ubiza $92.10 umphongolo. Umengameli Cyril Ramaphosa usethembise ukuthi uzobhekisa amabombo kwelaseFrance ukuyokweseka iqembu lesizwe amabhokobhoko uma segadulisana neNew Zealand kwamanqamu umqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lombhoxo ngomgqibelo. Umengameli Ramaphosa ukusho lokhu nje uhambela ingqungquthela yokuletha uxolo phakathi kweIsrael nePalestine ebanjelwe eGibhithe, kanti nezindaba zokunqoba kwamabhokobhoko iguqisa elaseNgilandi zimfice ematasa kuyo lengqungquthela. Umbuzo omkhulu uthe ngabe umengameli Ramaphosa uzoyiphakamisa indebe yeweb ihlandla lesibili na. Wonke amehlo azobethe njo eFrance kuona lomgqibelo siyakuwo, lapho amabhokobhoko ezobe ehlose khona uqopha umlando ngokuvikela isicoco sendebe yomhlaba ebholeni lombhoxo. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini, siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sibe sagiya ngalo likaMagebe. Akosokhelela inkosazana uManzuza umshazana eshada ngamaqhoboza. Sale kahle.